Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Today ngivakashele usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala. Sike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sawubona. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngi-right nami. Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngihlala eMatiko. eMatikwe. Yebo. Kukuphi? Isenanda. Oh, okay. La uzalelwe khona, wakhulelwa khona? No. Uzalelwephi? Impangeni. Oh, okay. So wasuka la uze ngokomsebenzi noma uzofunda? Ngangizofunda. Oh, okay. So beyinjani impilo yakho ukhula? Beku-right khona. Mm. Noma bekhona ama-ups and downs, kodwa nje beku-right. Emndenini? Emndenini beku-right cause ngikhule ngihlala noma. Mm. So mengihlala noma, ngizothini ebephanta ngendlela ebephanta ngayo, kodwa nje ngikhule yonke into ebengiyifuna bengiyithola. Ubaba ubekuphi? Washona. Oh, asikisi. So, ithini-ke imfihlo futhi uyikhipha? Ngifuna uzokhuluma noma wami. Umama wakho? Yes. Oh, okay. Kwenzakalani? Into eyenzeka like esikoleni Mm. la ngifunda khona. We are in a group of 4. Mm. Since sikwi-group of 4, samantombazana, we are in a competition la kumele khona shabo siveze ukuthi sobani, like siyi-group esaziwayo vele. Mm. Since saziwa-ke nabafana-ke yazi esikoleni yes. So into eyenzakalayo ke kube no principal befika. Mm. Mengafika ilo principal uyalingana nathi like mncane hanke nje charming. Mm. So kule group lesikuyona kumele sa debate ukuthi uba uzoshelwa kuqala phakathi kwethu bawu-4. Okay. Since ngangibona ukuthi competition is tight and kunalo-ke lo uThembelihle umngani wami. Mm. Uright ume kahle like uyashisa vele abafana mebefika vele bezoqala kuyena. So ngase ngathatha isinqumo sokuthi since uma wami ngazi ukuthi uma wami vele uyinyanga ekhaya vele kuyaphahlwa yonke into ikhona. Oh, umama unyanga? Yes. Okay. Ngadecide ukuthi ngihambe ngekhaya. Ngihamba ngekhaya ngafike ngantshontsha umuthi wentando. Oh, okay. Yeah, so ngase ngusebenzisa khona. Usebenzisela ubani? Uprincipal lo omusha ufikile? Ngangusebenzisela yena cause ngangenzeka ukuthi aqala abone mina. Mm. Cause ngangazi vele ukuthi uThembelihle vele uhleze ezobona kuqala. So ngangenza yonke imizamo ukuthi ubone mina kuqala. Mm. So umuthi wentando usetshenziswa kanjani? Miningi. Mm. Kukhona isikhafulo, kukhona umuthi wentando lo osebenzisa ukuze mhlawumbe umuntu uzolala naye mhlawumbe senathandana. Mm. Usebenzise ugcobe kwena nje miningi. So wena uye wasebenzisa muphi? Ngisebenzise isikhafulo. Ukukhafula uprincipal lo? Yes. So wakubona-ke ngalesi sikhathi? Ukwenza kanjani? Wafika kanjani kuwena? Into engayenza ngamstalk on Facebook. Ngimstalk on Facebook ngathola isithombe sakhe. Ngathatha isithombe sakhe ngayosprint out. Ngasatha leso sithombe leso ngase ngikhafula-ke sona. Nkulunkulu wami. Okay, manje lo muntu lo uyamthanda noma ufuna ukudlula nje ngoba muhle? Yeah, khona kwakukhona umthanda kancane kodwa hayi phela ngaleyo ndlela. Kodwa nami ngangifisa ukuthi yabo kube khona umuntu engizowaziwa ngaye, like kube khona umuntu wazi ukuthi oh lo muntu lo uthandana nobani yabo yonke le nto leyisi. So njengoba uthi uprincipal and wena umfundi, angiboni ukuthi khona into enjalo evumelekile ukuthi uthisha angathandana nomntwana wesikolo. So wawufuna ukwazeka kanjani? Yeah, ngiyazi ukuthi akumele kodwa ingane zesikole uyazazi nawe, ingane zesikole ohlezi uyingane zesikole. So nami ngangifuna ukuduma like
Eyangiprovide, engenzele yonke into. Yeah. So ngaleso sikhathi ufunda bani-ke wena-ke? In grade 12. Grade 12. Yes. Yena mhlawumbe ukobani iminyaka? Mhlampe 35, 36. Angikho sure. Mncanyana. Yes. Okay, yeah, so uma umkhafula-ke siyaphumelela yini isifiso sakho sokuthi nithandane? Yebo, saphumelela. Okay, yeah, injani i-relationship? Ileyo nto leyo engilethe la. Oh, okay. Yes. I-relationship yethu before be-right. Isanda kuqala? Ngisasanda kuqala ukuthandana naye. Beku-right, engikhipha, yabo nje engispoil, engenzela yonke into ebengifuna ukuthi angenzele yona. Inkinga eqale la sekumele khona uthi ngihambe ngiye kuyena. Okay. Uhambe uye? Ngiyolala naye. Oh, okay. Yes. Okay. Sihambile-ke, savumelana ngendlela savumelana ngayo ukuthi sizobonana like saplane usuku ukuthi ngimvakashele. Uma ngimvakashela yonke into ibe right. Then emveni kwalokho i-attitude yakhe yashintsha towards me. Senilalile? Yes. Oh, okay. Usenjani manje? Ubully like noma kuthiwa yabo khona mhlawumbe esikoleni niyazi esikoleni ngeke ngakhulumi nabantu. Uthola ukuthi ngikhuluma nomfana uyangixoxisa uzodinelwa leyo nto leyo. Akangitreat njengabanye abafundi. Uyangishaya yonke into engiyenzayo uyayinothisa. Yonke into engiyenzayo uyayinothisa. Manje uhlezi ekubhekile? Yebo, uhlezi engibhekile. So angisakhona ukufocus kahle esikoleni. Angisakhona. Ubosunesikhathi singakanani ninonke kwezothando? 4 months. Oh, okay. So uqalisa nje ukukushaya nini? Ngizothini bekuyinyanga nje besane i-relationship yethu ibe right ngathi inyanga. Inyanga eyodwa? Yebo. Oh, okay. Emveni walonke kwakuphindanga kwaba mnandi. So ufuna ukuhlukana naye noma ufuna ukuyenzani? Ya ngifuna ukuhlukana naye ngoba akusekho mnandi ukuthandana naye. Ngifuna ukukhuluma noma wami ukuthi cela angisize because ngantshontsha umuthi owentando. Angisakwazi ukuthi ngikhiphe lento le engangiyifakile. Into engifuna ukuthi uma wami angenzele yona ngifuna ukuthi cela ngisize ngikhiphe lento le engayifaka Ku-principal. Ku-principal. Ima ongitshela wachazela ubani ukuthi lona-ke isikhafulo-ke lesi, lena-ke iyagcotshwa kuphi nakuphi cause phela wena usinyanga. Umama wakhe inyanga not wena. Wena wazelaphi ukuthi lo wenzani lo kwenzani? Cha phela umama bekathi bekahamba sasabancane waqalisa ngisamncane. Uyathi mehamba eyogqula imithi yakhe ngihambe naye. So bengimbuza ukuthi lo wenzani lo wenzani. Okay. Nanokuthi umthothi khona umuntu okhona ofikile. Ubethuma wena? Bethuma mina ngoba Okay. bekumina umuntu ebekhona. Oh. So imithi ngayazi ngaleyo ndlela. So waba nebhadi lokuthi ube seduze kwakhe esiza abantu ngemithi ekaso, but akaze kuze kufike umuntu othi ayi sengifisa ukuyikhipha lento mhlambe waba khona umuntu osongabe uyazi usikhishwa kanjani? Akekho sekwafika. Ingakho ungazi shuthi. Yeah. So umama wakho umuntu onjani? Mengaze nje lezi ndaba ufuna umtshela zona njengamanje akeke kuhlafuna? Angazi kodwa engikwazi ukuthi uma uyangithemba nanokuthi sengengalala nomuntu akayazi yena lo nto leyo. Yo. Nanokuthi ngiyajola into angayicabanga ukuyicabanga leyo. So angazi ukuthi uzophatheka kanjani ngoba eqinisweni ngiyindlovukazi kuyena. Uhleze eyiqhenya ngami kubantu so angazi ukuthi kuzofika kanjani kuyena.
uzomzela nebhomu nje kahle kahle because akazi ukuthi usuyajola, akazi ukuthi usekwala nomuntu, akazi nanokuthi nje okubesike manje ukuthi usuke wathatha imithi yakhe nani nani nani. Ngikufisela inhlanhla. Ngicela simfonele umama simbuze ukuthi uzothini, uzokusiza na? Yebo, Sawubona ma. yebo mntanami unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from iBlack Life TV kuhlelo esithi sikhipha iy'mfihlo. Okay, ngilalele mntanami. Ngihleli nendodakazi yakho la e-studio, icela ukukhulumisana nawe. Bengicela ukuthi umlalele. Indodakazi yami? Yes, uzomuzwa mama esekhulumisana nawe. Bengicela nje umuphe udlebe umlalele. Okay, akhonke. Yebo, sawubona ma. Uyasinenhlanhla? Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ma, ngize la ngizocela ukuthi ungisize. Ngikusiza ngani? Ukuphi? Hawu ma, bashilo nje. Okay. Ungadinwa kodwa. Khuluma ngilalela. Ma, into eyenzeka la ngantshontsha umuthi. Ini? Hawu ma, ukazwa nokuthi uwani, ngantshontsha umuthi. Owani untshontshelani? Okay, into kanjena-ke. Ngantshontsha umuthi wesikhafulo wentando. Sinenhlanhla. Wawuyokhafula bani? Khona sewazi ukukhafula wena kanti ungakanani? Ngimncane. Wawuyokhafula bani-ke? Ma, ngicela ungisize kuqala, uzokwazi ukungisiza? Ngilalele ngifuna ukuzwa ukuthi wawuyokhafula bani. Kanti awusiyi intombi wena usuwazi ukukhafula abafana? Yebo ma, ngingane ma. Ngilalele phela wawuyokhafula bani sinenhlanhla? Ngangiyokhafula uprincipal. Angizwanga? Yebo. Hayi, unesibindi. Yazi unesibindi esinethambo wengane yami, angifuni ungakutsheli, yazi unesibindi. Manje mina ngikusiza ngani-ke? Ngifuna ma ukuthi ungisize ngikhiphe umuthi. Usuyangijikela, usuyangiphendukela. Angani wakwazi ukuntshontsha ukuyomkhafula, uhlulwa yini ukuntshontsha ukuyokhipha? Angikwazi nje ma. Awuwazi wawufunde kanjani ukukhafula? Hawu ma. Wathi nhlawuma, ngiyabuza nje ngiphendule. Ngiyaxolisa. Ubuya nini ukuze ekhaya? Ngiyacabanga ukuthi ngizobuya ngeSabatha. Uyacabanga wazi. Anginayo imali. Kuyothiwani-ke phela uyingane yami, awukho umgqomo wokulahla umuntu. Cela ubuye uze ekhaya sizokwazi ukukhuluma kahle lena. Yebo. So, how do you feel usukhulumile noma? Ngizothini ngikhululekile kancane kodwa angazi ukuthi mengifika ekhaya uzofika athini. Uthukile nje. Uyamuzwa nje ukuthi uthukile because uma ngazi ukuthi ugcine wena uwumntwana. And then wena jikijiki usukhona ukukhafula umuntu. Nje sekuvele kwafika kwakuningi kuyena. So angazi uthe uzogoduka nini? Ngithe ngizogodwa ngeSabatha, angimazi. Mawubhekile mhlawumbe uyobe sewehlisile umoya. Angimazi mina uma ekhuluma nje kumina. Angazi ukuthi ngizofike enze njani.
Sazi, but-ke yini oyifundile mayelana nemithi yesiZulu nokwenza nje umuntu ukuthi akuthande? Zonke nje lezo zinto ufundeni? Engingakusho nje ukuthi okokuqala nje kunakho konke ngiyazisola. Engikufundile ukuthi kumele wamukele into mengadalelwe wena akusiye yakho. Nanokuthi inhliziyo ende kuba nenhliziyo ende akufunakali akudingeki. Cause ngikule simo nje engikusona ngenxa yokufisa impilo ibiphilwa omunye umuntu. Mhlawumbe kube ngangiyekile ngaleso sikhathi uprincipal yashelela umuntu lo afuna ukumshela. Mhlawumbe ngaba akukho nje. Mhlawumbe futhi uprincipal bengafuna ukushela muntu. Ngicabanga kanjalo angazi. So ngiyazisola ilokho nje engingakusho. Ngiyazisola kakhulu futhi. Ungathini ukuyala umntwana ekhaya one-crush kuthisha? Engingakusho nje ukuthi umuntu osekhaya, umfundi osekhaya. Uthisha ungumzali kuwena, ungamthathi umbheke ngale ndlela le thina mina bengibabuka ngayo. Nanokuthi nanoma kungaseyena-ke uthisha. Whoever ocabanga ukuthi wenze lento le mina engayenza kuyena. Ungacabanga ukuthi ungaze uzufikelele kwisinqumo sokuthi ungaze uthathe umuthi usebenzisele umuntu ngoba izinto zizokujikela. Buka mina sengikephi ngenxa yomuthi engawusebenzisa. Mhlawumbe engawusebenzisa ngendlela erongi. Izinto seziphendukele mina ngedwa manje. But le topic uma ukuthi uzokusiza nasugoduka. So goduka ekhaya uma ngiyacabanga ukuthi khona indlela angase enze ngayo ukuthi ugcine usu-right. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga. Niyazibonela nani babukele lapha emakhaya ukuthi kwenzakalani mase kushubile. Bothisha, iy'ngane zesikole iy'ngane zenu. Zingane zesikole othisha abazali benu. Cela nje kugcine nje kanjalo. Musani ukuganga ngothisha, bothisha musani ukuganga ngey'ngane. Siyanicela manje nifundiseni iy'ngane, nani zingane fundani, othisha banifundisa kona kuphelele lapho ey'fundweni kuphela. Hhayi indaba zama-relationship, lokho akuvumelekile. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye.